Sinibingelele emakhaya sanibonani. Igama lohlelo sizohlaziya ibhola ngolimi lwakho. Mfethu usibhakela-ke namhlanje. Izolo bekune-game ye-Chiefs ne-Sundowns. Le ndoda ngizokwazi ukuthi kinesikhalazo kodwa-ke ake silibheke ibhola ukuthi lidlale kanjani. Sawubona ndoda. Ngiyaphila bhuti unjani? Cha, siphelile. Izolo ngathi unesikhalazo, ibhola ulibukile izolo? Ngibukile igame, ngibuke yonke ekuqaleni kwayo Yeah. yaze yaphela for ischeme kusetheka kwaso nokuhleleka kwayo. Yeah. Ize yaphela. Konke nje ukubukile. Ngapha ama-side Sundowns ne-Chiefs nayo ngapha. Chiefs. Asicale sibongele i-Chiefs emva kweminyaka ukuthi ithole iwin. Nokuthi idlale i-final yayo yokuqala ngicabanga ukuthi in 10 years. Ngizwa ngathi nezikhalazo ngani? Cha, angiqale ngibongele Chiefs Yeah. ngokuwina ukuthi kwi-final mangaphosisi iyodlala ne-Orlando Pirates. Yeah. Mhlambe ukudlala kwi-Nedbank bagcina 2007 mangaphosisi ukuqondana head to head Yeah. 2007 nango-2014 Yeah. laba badlala khona M108 kwakufuthi kuyi-final. Yeah. Futhi ke singambeka lo coach ukuthi best coach after 10 years kwi-Chiefs Yeah. ukuthi ebafisa kwi-final. Umnabisi. Banabisile-ke izolo cha. Yize ngoba kuney'nkulumo ey'ningi ukuthi bafuna ukumxosha bayakhala ngo-coach. Yeah. Kodwa-ke u-coach-ke is cooking. Ake sibheke la ukudlala kwe-Chiefs compared to imidlalo emibili emithathu edlulileyo. Sike sayibona idlala nabo-Arrows. Sayibona idlala nama-team amaningi. Langazi ukuthi liyehla izinga. Ukubuka igame yayo negame abayidlala izolo. Kuwena uyibone kanjani? Izolo i-Chiefs iyi-team e-attack kakhulu. Yeah. And kodwa iyalekha kwi-finishing. Yes. Ngoba iyafika ebapanini kodwa kwi-finishing ayenzi kahle. Ayenzi kahle. Izolo ike yazama ukuthola amathuba and yawasebenzisa. Yize ekhona amanye ngawabona wayekhona lapha nje uDuba ezame khona ushaya isithethe. Yeah. Bekuyithuba ngabe balisebenzisile. Sambona uSerino lapha ezama ukukhahlela ukujumisa lapha. Yeah, njengokuthi ubonile ukuthi awukhipha ke epanini. Mhlawumbe sekungenzeka ukuthola igoli. Sambona uDuba epressa lapha uSores wagcina futhi kumsebenzele lokuthi ethole igoli. Akaze beliyeke lithi yini nakho ke lapha ke lesindawo yesigameko ke egoli lesibili. Yeah. Umdlalo usuyophela. Nangu uDuprez esekubeka enethini. Ukuthi ubekeke ngendlela kalibeke ngayo libe lihle impela cha i-technique yakhe imsebenzele. Oli right la goal. Igoli lihle kodwa li right na igoli. Igoli angithi. Ngokusho kukaRef. Ngokusho kwakho i-offside. uDuprez i-offside cha angifevi umuntu angikho bias. Yeah. I-offside. La muntu umedlala umathi ibhola besalidlala besesebhokisini. Besaya le uDuprez ubengapha ngemuva. Ubevele offside. Behind the defenders. Evele offside beba u2. La dlala ibhola la emuva. Uma kuzobuyisa i-cross uDuprez akamuvanga. Ngokuqala lokho. Still says offside. And uBlackline we-Sundowns ubume straight kanje. Yeah. Nakho ke as a crosser ube offside. Kodwa ngoba i-VAR ayikabikho mhlambe umuntu so wena ngamanye amazwi i-Sundowns irojiwe kule game. Hawu. Irojiwe i-Sundowns kule game irojiwe kule goli lesibili. Manini kulapha kunabantu abayi3 ababalayo. Uref. Yeah. Ngama-line mina ayi2. So wena uthi bonke labantu boyi3 ba wrong. Umuntu o right nguwe. Ureferee lo ulineman lo uqala. Yeah. Ungalya. Shuthi akekho kule ndawo. Okay, khona lwesibili. Khona lo wesibili. Khona ureferee. Yeah, ngobili ba wrong. Boba yi2 bangabantu. Umuntu uyalenza iphutha. Yisho ba wrong. Ba wrong. Izini yimbe ngilibuka and uma ngaphosisi uMiguel Cardoso uzoyiphatha kwanaye ifoni. Bekusasiza ke umdlalo busuphelile ngoba nabo bakwayidla iChiefs ke ngokurobha ngendlela okwenzakala. Shuthi bobabili ba benefitile kulama game. Kulama game. Kule game benefit Chiefs kwi-Sundowns leya league lapha badosha khona bafanele bedosha khona ngo2-2 yawina ngo2-1 iSundowns. Yayibenefitile nayo iSundowns ko ref. So lilonke wonke i-Sundowns irojiwe iSundowns. Yize ke ngiyengabona ukuthi kwi-Sundowns kakhulu. Yeah. Kulo coach
kule Sundowns edlala njengamanje. Yeah. iSundowns inama defender strong kakhulu Yeah. angasetshenziswa. Ngazi noma enza kabe nakho ePatrice. Mhlambe ukulimala kuka Divine Lunga eqaleni kwegame. Cabanga uDivine Lunga uphume ngabo 43 minutes force change. Ngokubheka kwakho ukwenza i-forced substitution kuka Miguel Cardoso ngoba ngicabanga ukuthi bengakulenanga ukukhipha uDivine Lunga. Affectile yini indlela iSundowns eqhubeke yadlala ngayo? My brother laphana affect kakhulu. Yeah. Nanokuthi ke indlela akashintshe ngawo. Yeah. Angikholelwa kakhulu mina ku-21. Okay. Over uModiba. Modiba ukhona ebhenchini. Yeah. Uyakhipha uLunga. Yebo uLunga edlala kahle Yeah. and ubedlala kahle ipressa ekhombisa ukukhonda akayifunayo. Yeah. Kodwa kuleya time iChiefs akusona team encane. iChiefs yamazi ushawe ushintsha wakho umuntu amfakileyo ufaka umuntu wrong. Befana ubani uModiba. iDiba uyayitsiba ke nawe iDiba. Yeah. Iyasithola ku-AFCON. Yayithola futhi Sundowns isikhathi eside. Yeah. Kodwa ke asibheke i-free kick ye-Sundowns. I-Sundowns thole i-free kick enhle eshawe phakathi ngomkwena. I-free kick ibifanele yini ibekwe futhi ubona kanjani indlela umkwena ayishaye ngayo uthini ngalokho? Angiqale lapha nginika credit for Solomon. Yeah. Makha uAlende. Bese kufanele enze kodwa. Bese kufanele kwenze lodwa for page for the team. Yeah. And umuntu bese ungena eboxini. Yeah. And wenze kahle, udlale kahle kakhulu ukuthi enze lento leyo. Yeah. Ngiqale kuVuma. Yeah. uVuma ngibona indlela sithi ngaludonga lakhe. Yeah. Bangaphosisi bemisa abantu abayi3. Bangaphosisi abayi4. Indlela yasithi Solomon uzwana la phansi. Yeah. Bekusereni Yeah. So umemisa udonga lakho ongeke ukwazi ukuthi ukhipha umemisa udonga and awukhona ukubona ibhola ukuthi balisuka lapha uzokhona ukuthi i-free kick phezulu kwi-line. Yeah. 2 i-free kick iseduze kakhulu. Wena uphumile epanini. Yeah. Okokuqala uphumile epanini. Yeah. Manje ku-goal line is either noma uhlehle ngaphandle ungathi ungena phakathi epanini because uzoyinika ispace kahle ukuthi ngoba uma ukhipha sonke sezavila. Sakhona uma ukhipha ngaphambi ukuthi ephambili uqala uthathe i-step forward. So uphumile epanini. Uzothatha ziphi step forward? Ngeke uqala ukuthi backward bese uyaphi. Ngeke uyenze lento ukhipha and professional goalkeeper odlala kwi-PSL ngale okwenza ngayo. Yeah. Lapha sinike credit for umkwethu and simbonile kwenza la ku-squad kwi-AFCON. Yeah. Esiza ngala free kick and kodwa wena shoot usoluvuma ngokuthi udlisa iChiefs ngale Africa. Engakusho uVuma bengenza better than lento ayenze lapha. Bengenza kakhulu ngilento ayenze lapha. Bathi ke abalandeli be-Chiefs ama-police station avuliwe uma uyikuthi nina complain ngegoli lesibili. Ama-police station wonke avula 24 hours icala udvula noma ngayikuphi. Usho ukuthi kwenzakaleni then uzokhona ukuwina icala. I-Offside FC. Yeah. Anginankinga sayibonga nje kwe-final and basho njalo neSundowns asho njalo ngelinyanga ithi iKaizer Chiefs ikhaya. Yeah. Impi yambo asingeni. Kodwa ngiyakhala kakhulu ngocoach weSundowns. Yeah. Ngiyakhala kakhulu ngocoach weSundowns. iSundowns inama quality players angasetshenziswa and into engibona kuyo ngathi ubhilivela kakhulu kulabadlali bangaphandle. Ma-foreigners ngathi ubhilivela kakhulu ngoba kwesinye isikhathi uma umuntu engakusebenzeli mkhiphi. Yeah. Kunabadlali abangasetshenziswa lapha abangenza kangcono kunoMatthews obaziyo vele ukuthi mabe senkundleni bese bephilayo. Abona mina ngifuna ukuqamba manga kulama game akawina ngo5 bani iSundowns Chiefs. Yeah. Kakhulukazi sokunoMatthews enza kangcono. uMatthews yehlulisa iKaizer Chiefs. Yeah. Kulapha kunoNeo Mayema abangenza kangcono. Kunomkhulisi. Ngize la emuva kunoDerok. Kunolebusa akade sethwala iSundowns. KunoGotsiki. uGotsiki mangikhumbula kahle bamthenga kuba bamthenga kwi-Ajax maphoyisa. Bamthenga iphukile. Yeah. Ngamagalelo akhe abamaziyo ukuthi u1 no2 no3 uyakwazi esadlala lapha ke nakho ku-midfield bamhlehlisa. So iSundowns idliswe ucoach, yadliswa uref, yadliswa ulineman. iSundowns idliswa ucoach. Yeah. I-decision yakhe. Yeah. Yadliswa uLucas Soares. Angazi babathenga le Soares lo wabamba ipenalty kanti kudlala inakho FIFA World Cup 2010. Basho bathola Soares wrong ngoba uSoares mina ngimazi defend. Ngoba uthi bangibuza ngapha ngwasathi Argentina lo mjita bangaphosisi. Hayi ngathi uMessi abamazi umvu. uMessi ayabamaza uMessi umjita. Lo mjita uSoares simbonile kwenza kuBakhani bedlula kuyo. Uyadlisa vele. Udlisa kakhulu man.
Uhlisa kakhulu. Lo muntu uyenzile lapha ilanga ulilepho legame awena khona ngoba nini. Uke wadlula kulo yamjida. Bamjida lona usedlise kakhulu Sundowns. Mina bengathi akaphumi ufaka uGotsiye noMlebusa noMderuka. Cha ukuthi kwenzakalani. Kwenzakalani? Yabo nje le game ngoba kwi-star. And nalo coach ke mangizwa ngathi kwi-career yakhe indebe into angenayo. Manje ngathi uzoqala ngale league yaseSouth Africa. Uzoqala ngale league yaseSouth Africa. Kwanayo ngelula. Ngoba sesibembonile imbobo. Ube ngayilungisi lento yakhe ngoba uyabona njengamanje ukuthi uAlende noMkwena ayisasebenzi. Okay, ufaka uAlende, ufaka uObhasi, ufaka uMkwena. uAlende noObhasi noMkwena. Labantu badlala ama defensive midfielder labantu boyi2. Yeah, boyi2. Ubeke ngaphandle abantu abanjengo Adams abasenza kahle. Babeke ngaphandle. Ubeke ngaphandle abantu abanjengo Matthews. Babeke ngaphandle. Yeah. Okay. Mhlambe ke yena ubefuna ukumakha ngoba kumasikhumbula kahle ucele noMathi. Yeah. Bayihluli Sundowns kwi-midfielder kule game yakhe. And namhlanje sibabonile ukuthi bayakhona ukuyi-owner futhi bayihlulile futhi. Kakhulukazi asimbongela uMathi. uMathi ubesegxeke kakhulu. Gxeke kakhulu uMathi njengomuntu obesekuthiwa noma besekuthiwa sekhona team emfuna ukuthi akahambe mahhala angasadayiswa. But usuku into ayizolo asimshayele izandla. Awudlaleli mfana. Awudlaleli mfana. Sesingasho ukuthi baze bathi Pirates ayimlanda ngithi ukhulele lapha ebhakaneni. Kusho bani? Kodwa kusho bani? Kusho abeChiefs vele. Kusho abeChiefs. Yabona umuzwa labantu beChiefs. Kukhulu. Yazi ungathola isimanga ukuthi izolo mina ngithola ama calls amaningi kakhulu. Abantu beChiefs bathi ibhakani incane kakhulu sekufanele kuxubana iMadrid neBarcelona kuze bezodlala ibona abengehle. Abasho bengayihla. Bathi ibona bengathi bebanikeza inkinga kancane nakhona. So bathi iMan City abasayibala impela sithi siyadliwa manje. So uma ngidlala abantu beChiefs uMathi mfana noSolomon. Yeah. uSolomon sezambona ukuthi noma uthi udlala kanjani kodwa ubekhona ukumakho usale. Yeah. Usale ngewadla onke ama team kodwa ubekhona. Kodwa kusho ukuthi umakho usale. Yini le ucoach weChiefs angayiboni uSolomon? Because nayizolo uSolomon udlala into ephilayo against Sundowns. So yini le mhlambe eshoda ukuthi bona bayibone? Because ngibona ngazi ukuthi bamthemba kakhulu makudlala lama team afana neSundowns Pirates. Kulamanye ama team unakho ukumdonsela emuva. Yini le? Mawubheka wena. La eMzansi kunama game abantu abaweyayo. Oh yeah. Bese kuba ne-favoritism ukuthi hayi mina ngiyangithanda bani. And uSolomon ngombuka njengamanje bamdlalisa ukuthi ngathi uFlosla usaku-injury. Yeah. And ukube ubekho uFlosla ngiyakusho ngiphelele ukuthi hayi bengeke dlala uSolomon izolo. And bese kuba uCross. uCross udlaliswe ukuthi izolo vele uMiguel ulimele, uDokley ulimele. Kube khona yedwa phakathi kwabo izolo bekuzoba uDove ngapha esayidini. Mhlawumbe kunomunye umuntu usaphatha igama lika Dove engizafuna ukukhuluma ngaye. Iyadlala le ngwenya yaseMozambique. Iyadlala. uDove uyadlala bafowethu asikhulume ngqindi. La ngwenya iyadlala le. uDove kule game ephelile siyeke le yeSundowns yeah. Ummakhile uRibeiro. Yeah. Ummakhile ukuthi uma uyidefend uba nebhadi. Uba nebhadi vele. Ngoba umuntu uzomakha u90 minutes. 1 second. 1 second ekora. Singathi sekuhlule. Yeah. Kodwa wammakha lamjida wakhona ukummakha uRibeiro. And umuntu obizwayo nasenakho. Kube bengalimele besimbone enakho bembiza ngakubo national team. And kusikhathi ekebe ucaptain nakhona. Yeah. Cha umuntu ophelelayo mayongakha. Elisimbone nezolo udlalile wazama ukudlala bebenomsimango. Node belandelana isikhathi esiningi bengafuni ukuthi bekhavelana kakhulukazi. Kodwa nje udlale kakhulu uDove and ngingaqhubeka ukuthi Chiefs bathi imnike ithuba kukhona engakwenza. Bafana sasibonga. Kulabo abafuna ulandela lengwenye igama la ngusibhakela. Ikhona kuFacebook, ikhona kuTikTok. Sesha nje usibhakela uzobeka usuyamthola ke. Hayi lapho ke uzobe usukhuluma naye wedwa eceleni. Siyabonga nsizwa kithi ke. Akhona ama game alandela iPirates nePyramids, Pirates neChiefs. Kulama weekend alandelayo nje vele sazobuka ama game aphilayo. Siyabonga nsizwa. Ngiyabonga la kancane nje. Kancane nje. Kwezimnyama ngenkani. Last dance of isweet laseSpain. Yeah. Coach omkhulu. Yeah. Ucoach lona uma final for 6 rows. Ngaphosisi azange akuNedbank. Akaze adliwe futhi akaze asiphoxa. Nana ku final akaze adliwe final. La emza angizwanga baba. iChiefs ngahle libreak lelo record.
Hayi ngahle ibreak kodwa angikuniki inakho ngoba uyazi ukuthi umuntu uma esazi ukuthi usedlala kwamalasi Yeah, ufuna ukushiya umakhe. yeah, And ngingakutshela mina ukuthi kumanje yeah, kwi-CAF uzobe kwi-final. yeah, Uzobe kwi-final umjida masithiwa kube umuntu makuthiwa u-action ukhuluma kakhulu. yeah, Ngabe sikhuluma ngaloya muntu. La muntu akakhulumi kakhulu, ukhuluma action kuphela. yeah, Uyapheka, usinike iCocomelon, usinike umbukazi, usinike into ezimnandi la eMzansi, usinike ibhola elihle. inkotha. And njengamanje umbuka akasenendaba ukuthi iFAN Bafana idlala lela bhola lakhe elihle lokuthi wani mayitikata idlala le. Manje usefuna i-result kuphela. Kuphela, ufuna iwini kuphela. Manje Chiefs. Ayi, i-Chiefs. Ngiyabonga mfowethu.